Wengane zakwethu ngiyathemba ukuthi niyaphila uzonke indawo la kuzofinya khona le video igama ngumsizi aka Nkosikazi. Mina mabuqala ngile le channel eqinisekisa uqinisekisa usubscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Isigameko ke senzeke lapha na ke EGoli wengane zakwethu ngokuthola ke komthombo wethu uveza ukuthi ke kutheke kwaqhuma ke igesi ke ngaphansi njoba ke imoto zitheke zaphazamiseka wengane zakwethu bese ngakatholi ukuthi ke bangaka abantu abatheke balimala kule ndawo kodwa ke wengane zakwethu singakusho ukuthi zilimele kakhulu ke imoto eziningi kule ndawo abantu abaningi abanye abakwazanga ke nokuya ke emsebenzini ngenxa ke iyokubheda ke kwesimo kule ndawo ke yaseGoli. Wengane zakwethu solo siqhubeka sin update ngezimo ke nokuthena noma ke okuqhubakalayo ngokwenzeka ke kule ndawo njengoba ke siwathola manje amavideo amanye thiwa ke lesigameko senzeke lapha ke ngabo 5 ke wengane zakwethu manje ngekhathi ke zantamba mina sengiphuma kanje.